right wensizwa asethi umsindo. Ase hey nawe ninganga. Hey class na Maskandi 2024 ngiyabila. Khona ngisho ngingabazi. Khona le yansizwa le ngidlule isina lapha erank izona. Le gqoka ugreen emva kwekhemisi. Ubani? Bahope. Oh okay. Bahope. Kuhle amagcine kuvekele insizwa yakithi. Ayingeke kuyashisa. Gatsheni ovula amawendi lapha. Awuyazi bengibuka umsebenzi wakhe staff room. Ngeke uyasebenza kakhulu. Muhle umsebenzi wakhe. Yabona uma ungayibamba ngaleli giyo uyibambe ngalo nje. Phela konyaka uphuma nama distinctions. Vula ngeke liphezulu. Kwangathi kuseliwe nje gatsheni. Ngibuye nginganithembi nini. Mthandeni lapha emumva ngithe nginganyathelo kumanzi nje lapho niyabona. Ngithe nginganyathelo lapha. Uzoba. Hey mina ngifuna ukulokhoza. Ubali yansizwa lefana nebhova lapha. Le lapha emva kwa DSD. We DSD ngisafuna ungitshela igama lakho lesquad. Ubali insizwa emva kwakho. Sisanda.